Umdlalo wasemuva ophikweni kwi-Kaizer Chiefs uDillon Solomons uthe iCAF Confederations Cup umqhudelwano abafuna ukuwunqoba hhayi nje ukuba yingxenye yawo kule sizini. Umkhankaso wamakhosi wokuhlungela amaqoqo uzoqala ngesonto lapho bezobhekana khona neqembu elidlala ku-Egypt Premier League. Abaningi bakuthatha njengeqoqo elinzima kakhulu njengoba kunezimbangi iZamalek SC kanye nezidlakela zaseZambia iZesco United nabo bayingxenye kaGroup D. uSolomons ona-28 ubambe elikhulu iqhaza ekuhlungelweni kwe-Kaizer Chiefs edlala yonke imizuzu engama-90 ekhaya nasekhambeni bebhekene ne-AS Simba lapho bewine khona ngo-3-1 bebhekene neqembu lase-DR Congo. uSolomons uzwakalisa ukuthi ujabule kakhulu futhi ukubheke ngabovu lokho abakuphathelwe ulo mqhudelwano. Ugcizelela ukuthi iqembu lifuna ukwenza kahle futhi lizizwa libusisekile ngokuba yingxenye yohambo. Mayelana nomdlalo wabo wokuqala bengekho ekhaya uthe akusho lutho, ugxilwe ekutholeni imiphumela yasekhambeni. Uphakamisa ukuthi ukuqala ngokuwina ekhambeni kungaba ngcono ukwakha umfutho, kodwa wagcizelela ukuthi noma yimuphi umdlalo owasekhaya noma ungekho ekhaya kuyafana kuye. Lo mdlalo uveza ukuthi amalungiselelo ahambe kahle, uvumile ukuqina kweqembu labo ephawula uhambo olude oluya eGibhithe, kodwa ukuqinisekisile ukuthi bahlele kahle futhi bayazi ukuthi yini abafuna ukuyizuza kulezi zinhlobo zemidlalo. uSolomons uchaza uhambo lwakhe kuKaizer Chiefs njengolumangalisayo futhi wazwakalisa injabulo yokuba yingxenye yaleli qembu elidlala kwi-Confederations Cup. Uphinde wagcizelela ukuthi iqembu liyakwazi lifuna ukukuzuza ngokubambisana nangomuntu ngamunye, eqinisekisa ukuthi lolu uhlobo lwemiqhudelwano afuna ukuyidlala hhayi nje ukuba yingxenye yayo kodwa ukuwina. iKaizer Chiefs izodudulana naleli qembu laseGibhithe namuhla ngo-6 ntambama.